Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for attending. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nisembo Season 7 Ubaba Mselegu kanye noSne uSne futhi kwezingane zesithembu uma yeni noMpumelelo indaba nje yabazali. Lena ngayikhuluma usuku lonke makungenze kodwa ngeke kuze kwenzeke because yinde futhi inkinga ke ukulalelana asifani, asilaleli ngokufana. Abantu bayakhetha ukuthi bazozwani ngasiphi isikhathi nokuphawula kwabo futhi ave beselective ukuthi lokhu ke kufanele sikusho lokhu kungafanele. Nangubaba uMseleki kuthando nesithembu ku season 7 uyavela ke nezinto zokuthi uzama kanjani ukumitha uSne halfway njengomzali kaSne. Angizoyibala zonke izinto eshow baba uMseleki athi uzenzela uSne ngoba emsiza. Into engifuna ukuhlala kuyona ile group ethi uSne kuleminyaka akuyona fanele abe responsible. Azazi ukuthi izinto azenzayo uzenzela yena. Angasoli bantu. Angakhalazi ngoba usekhulile, abazali bakhe bamsizile kodwa yena ufuna ukuhlala victim. Le group ekholela lapho angithi banolwazi lokuthi abazali bakaSne okumacele noMseleki kodwa kule video sikhuluma ngoMseleki kuphela. Banolwazi lokuthi umzali usezamile. Kusele ngaphi ke ngasenganeni ngoba ingane ikhula uye kufanele ukuthi ihluze umqondo ayibonela ukuthi lokhu ku right ku wrong. Kuthando nesithembu yinye episode eveza uMpumelelo la ayingane khona emveza ekwisimo sokuba yingane eyocela ipermission yokuphuma ekhaya eyosebenza. Uyo DJya nabangani bakhe bayoperforma ucela kubani kuMayeni noMseleki. Njengoba ke ku social media sekubhulisha uMayeni manje kucela amabhulish akucele amabullies sorry lama bullies lawa abanye sisabayibuza ngo women of God, abanye babazali, abanye mhlamba kabona abazali kodwa nayo nomzali. Uyabonga ngisho leyo yenza kwi-page kaMayeni manje uma wakhe akakuthumanga ukuthi uyenze nogogo wakho. Wena into ekuwena lena ekwenza ukuthi because angikholelwa mina ukuthi ingane engaphansi kaMayeni kakhulu ebuka uMayeni njengomama omdala noma usiso ongaphansi kakhulu kuMayeni ombuka kuleyo level engahamba yobhala lama comments abhaliwe. Laba ke abadala abanye babo banengane, abanye abanazo banomama. U10 or 20 akekho thunywa uma wakhe ukuthi akacomment ngalendlela kumama walengane noma inamaphutha. Umbuzo ke uthi ngesikhathi ke wena uwazi ukuthi u1 2 no 3 awenziwa kanjani. uMayeni ungenaphi? Mhlambe ihlosa le video kumele kuthiwe uMayeni ungenaphi. uMayeni ubize lo mfana wakhe eceleni wakhuluma naye. Mhlambe angaphezulu ka5 ama episode. Ngoba into engivela befanele ukuthi ayenze leyo. Waphinde wamtshela ngecondom. Nabanye abazali bayitshela izingane zabo ngecondom. Wase emtshela ngomshado wakhe. Lo umfana awubukayo. Mhlawumbe okungenzeka ukuthi ucosha kuwona lo mshado wamtshela ukuthi akusingoba ukubuka ngoba abazali banendlela yokufihla ukwenza izinto khona izinto abayifihlayo. Mhlawumbe umzali kungenzeka abe nestress kuphela isonto lonke kodwa ingane ezingazi ukuthi unestress. Ngalendlela uMayeni abechazela ngayo uSibindi ngomshado wakhe ubeveza ukuthi likhona iside elingelihle ongeke uzulibone njengoba wena uyingane. Wena uzobukela ubaba wakho kuphela kanti awazi ukuthi kwenzakalani la emshadweni. Mina ngikutshela njengoma wakho. Namhlanje sikwazi ukumkhomba chabo. Le video angivali ama comment
bengiwavala ngoba ngibhizi ngingezukwazi ukunaka abantu abafike bebe negative nabantu abangalaleli abajaha ukuphawula. Angikho busy namhlanje, angiwavali. Utshele umpumelelo ngomshado ukuthi umshado uyini. Wamtshela ukuthi mase ushadile kufanele ube uhlobo olunjani, uphila kanjani, ngoba usu-responsible for umuntu oshade naye. Wambuza ngey'ngane ngoba iy'ngane sezikhona, eseriphotheliwe ukuthi kuney'ngane. Umpumelelo akafonanga wathi ma ngiyahamba ngiyaphi. Umpumelelo futhi akafonanga wathi ma sengithole omusha nakho. Kodwa la sekutholakala ukuthi kune-pregnancy ngoba la usezongena-ke abe ugogo. Uyabuya umpumelelo uzorephotha. Uma ubonile ukuthi uSneh umseleku emenzela izinto eziningi, uSneh ohluleke ukwenza ama-choices a-right ngempilo yakhe ney'nqumo ezi-right. Noma sithi kuSneh kusazolungiseka, uyakwazi kodwa ukubuka uSneh, ublame uSneh ngezinto azenzile empilweni yakhe. Why ukhomba uMayeni manje ku-comment section? I-comment section yaMayeni yini imkhomba? Wena yini oyibonile wedwa eveza ukuthi uMayeni ubegqugquzela umpumelelo ngebehavior yakhe? Simi kuMayeni ngoba uMayeni okhombekayo, right? Nami ngenza le video ngimi kuMayeni. Mangithanda ukweqa ngizokweqa okwamanje ngisami kuMayeni ngoba ngifuna uku-understand ukuthi ukhombeka ngaliphi. uSneh ngoba uThando Nesithembu luzivezela uSneh nomseleku nemizamo yakhe. Yila okwazi ukuthi kuphume khona ama-viewers of uThando Nesithembu bethi umseleku uzame wancama, uzame wakhathala, uSneh engaboni, uSneh engafuni ukuba responsible, uSneh engafuni ukuzicabangela yena. Angithi uzwe indaba yaSneh nomseleku. Sekuwumpumelelo noMayeni. Why kumpumelelo noMayeni ukhombe uMayeni? Yabo ngifisa ngathi uma ungaphendula ungaphendula ngathi uzothola le mali okade wawuyidinga. Ngoba uma uzothola le mali le okade wawuyidinga uzobhala into eneqiniso phakathi. uMayeni mayizohlala noSibindi kanye nomseleke ekhona, ngoba kuzona zonke izinto ayikhulumayo uMayeni akakhulumi noSibindi bobabili, ukhulume ekhona. Ukhulume nangowakhe umshado, wambekela ukuthi emncane nazi izinto abazali abazenza. Mhlampe naye ukuba abazali bakhe wayebalalelile ngabe akekho kwiSithembu. Ziningi izinto uMpumelelo angazazi ngeSithembu, yena ubuka ubaba wakhe kuphela. Kuyadlula lapho kufika i-pregnancy, ubuza uMayeni ukuthi Mpumelelo asikhulumanga yini ngamakhondomu? Awuyibonanga leyo nto. Kuyafika futhi isikhathi sokuthi Mpumelelo uzokwenzenjani. Umbuza le mibuzo ke efanele kufanele ngabe uMpumelelo uyakwazi ukuyiphendula njengomuntu othi uzoshada. Ashiyeke ngoba ngeke ngikwazi lobo ngiphinda into eyodwa. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kwenzeka kanjani uma ubuka umseleku nemizamo yakhe, umsuse umseleku, umgxeke uSneh ngoba uSneh onamaphutha ambeke la ekhona. Kwenzeka kanjani-ke mase ubuka uMayeni, umbuke ngamehlo afithizayo, usuke kuMpumelelo uze kuMayeni? Yisiphi leso sizathu? Kwenzeka kanjani mawulalela umseleku noSneh ukwazi ukubona ukuthi kuyona yonke lento uSneh ohluleka ukubona amathuba azosiza yena, ohluleka ukulungisa amaphutha akhe ukuze ezoqhubeka ebe nempilo engcono? Ngithi lokho kuyabonakala. Ikuphi-ke la uMayeni aphethe impempe khona ashaya ihlombe athi qhubeka Sibindi? Lokho okubonile njengoba uyobhiyoza lapha nabangani bakho kwi-comment section kaMayeni. Nani abazali benabanithumanga njengoba ubhiyoza nje ubhala noma yini levumayo kuwena. Nawe umzali wakhe akakuthumanga, yi-behavior yakho
ubone kulungile ukuthi kwi-comment section kaMayeni uzobhala noma yini, yi-behavior yakho. Nawe ngeke sikhomba abazali bakho ngoba umzali wakho akazi nokuthi uku-social media, labo subabuke kuthando nesithembu, uthola ukuthi wasiwagijima wayokhomba loya mzali. Yi-behavior yabani? Yakho. Yonke leya group eku-social media yaMayeni bebhala yonke into bemluleka ngokuba umzali. Nabo abazali babo ababathumanga ukuthi abenze lokhu abakwenzayo. Yazi ukuthi yini engiphethe kabi? Abazali laba bey'ngane ey'fundayo. And nginakho ngaphakathi mhlawumbe ukuthi leya nto ikubona kuphela. Badala futhi. Nginakho futhi ukuthi mhlambe lento izosala nabo ngeke yenzeke kulezi izingane ukuthi zizoba nebehavior engaqondakali. Zibe ama-bullies, zibe unruly, zisho noma yini, noma kanjani. Ngoba kusiyo indlela le esikhula ngayo. Nginakho ukuthi kuzogcina kubona ngoba nabo bekwi-comment section kaMayeni yi-behavior yabo abafundiswa ngabazali babo. Njengoba noMpumelelo enza noma yini uma athanda uzenzela yena, akekho umzali omfundise kanjalo. Noma sisola ukuthi ubuka kubaba wakhe because ubaba wakhe unesithembu. Kodwa uMayeni-ke ngimkhipha ngaphandle. Yabo ngale ndlela okwazi ukukhipha ngayo umseleko kuyinkinga zikaSne, ile ndlela engikhipha ngayo uMayeni kuyinkinga ezidalwe uMpumelelo. Yena wenzeni kahle kahle? Mhlambe yini bekufanele ukuthi ayenzeke yena efika ne-solution njengomama? Mina angazi mhlambe kukhona la ngisala khona. Ingane masingasekho phambi komzali, umzali uxhumana nengane ngefoni. Ingamkhohlisa futhi ingane la ikhona ithi ngiyenzani. Yingakho isikhathi esiningi izingane zikhulela zisema-university ngoba yisekho phambi kwabazali. Yila ithola khona amathuba lokuthi ngivakashela i-boyfriend, ngine-boyfriend, ngine-girlfriend, kwenzakalani, sebezenzela bona iy'nqumo. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu over 30 ongayazi leyo nto. Akekho futhi umuntu over 18 ongayazi condom, odlule nasesikoleni. Umzali mhlambe ngaba namahloni ukuthi-ke hawu sengizokhuluma ngecondom ngengane kusho ukuthi ngiyayithuma, kodwa isikole siyakhuluma ngayo. Kuba khona futhi nezikhathi la kubizwa khona bazofundisa izingane. Akuqali futhi ko-grade 12. Ufunda nje kusela kuma-grade aphansi. Manje ngifisa ukwazi-ke, njengoba comment section ngizoyivula, ngiyivulele yona-ke inkundla ngithi ayinethi imvula la, mina nginempendulo. Ngizobe ngifunda i-comment, mangiyi-understand ngiyayiphendula ukuthi kwenzeka kanjani amaphutha kaMpumelelo akhombe uMayeni, kodwa uSne mayenza amaphutha akhomba yena. Ngithanda futhi ukuthi indlela i-understanda ngayo kaSne nize nibala ukuthi uzoba nomona nama-siblings akhe awathakathe because yena uzikhethele le mpilo. Ngiyayithanda leyo understanding. Manje ngihluleka ukuthi-ke manje mase sifika kuMpumelelo sisuka kanjani kuye uMpumelelo sihlale kuma wakhe. Uma wakhe esimbonile ekhuluma noMpumelelo ukuthi uma uhamba uye eGoli uyiphathe kanje. Uma uMpumelelo eGoli engasakwenzi lokho futhi sebeyambuyisa ezekhaya kubazali. Yini le eyenziwe uma kaMpumelelo emgqugquzela? Silapho-ke sikubazali bayahlupheka abazali yo. And ibhlungu lento ngoba yenzeka ngempela nakomakhelwane. Uthola ukuthi kuzokhulumeka kabi ngomzali kanti naye ubhlungu ngaphakathi. Naye ubhlungu, omunye azabe namahloni. Uthola ukuthi into eyenzakalayo akakwazi ukuyicontrol. Ngoba ngeke siqamba amanga sithi kuzoba ne-control kuzona zonke izimo. Ukhona omunye ugogo ade simbuka la. Angazi uma ugogo noma yimo nephutha, umama obeshawa ingane no-13. Ngibuka leya video ngagodola. Yo.
wayengayedwa futhi nalengane. Ngayibuza nje ukuthi isimo esinjena sifika kanjani. Ngiyazi ukuthi sengifanisa izimo ezingafani. Ngifuna ukubona ukuthi maku abantu abadala kubhekene ney'ngane zabo siyazwela kubazali. Siyayibona ingane ukuthi yenzani, kodwa umzali wenzeni. Noma sekufanele sibale ukuthi nansi ingane yalitholakala ukuthi yenze ukuthi. Uma kufika kubazali bathi abazi. Lona uma wakhe besimbona ehlala naye engamuseki. Kodwa into abeyenza ubefaka imibuzo kuyena ukuze ezovuleka umqondo ukuthi lento yenzayo uyayazi noma uyazini. Ukuthi-ke kuphela kanjani ekugcineni noma kuphetha kanjani uma wakhe wenzeni. Usazongiphendula? Yazi-ke futhi nawe njengoba ku-social media ubhala umathanda, omunye uzisho ukuthi lama-title enizipha wona ovele nje umuntu aziphe. Abakuthumanga nawe abazali bakho. Abakuthumanga. Ufikele wena yilento yokuthi lapha ku-social media bakhona abanye ababezobe bekhomenta njengawe, wakhomenta-ke. Ufikelwe yilento yokuthi wena awukwazi ukuhlukanisa into ehlekisayo nento engahlekisi. Ukhona kudade la esake sakhuluma oke wakhomenta kwenye ividiyo la bengibuza khona ukuthi othisha bayisiza kanjani iy'ngane lezi eziba nenkinga nokungabambi esikoleni. Ngakhohlwa ukubheka i-channel yakhe. Bengicela dade uphinde ukhomente la ukuze ngizokwazi ukuyi-check-a ngoba ngabona ubhala ukuthi lapho uyaye ukhulume ngezinto ezithinta abantu nama-solutions. Ngifuna leyo channel ukuyi-recommenda lana ukuthi ngikhohliwe bakithi darling, ngiyaxolisa. Ngiyacela uphinde ukhomente mawukuthi uzoyithola le video. Ngifuna ukuba nesikhathi ne-channel yakho. Inkinga mina ngimatasa, ngibuye ngikhohlwe. Kwanami izinto engifuna ukuzenza ngibuye ngiy'khohlwe. Ngiyacela dade la besikhuluma khona ngey'ngane lezi ey'fike zibe nenkinga esikoleni okudingeka ukuthi zibe nolunye uhlobo lokufunda. Ukuthi-ke kuyaye kufike othisha kube yibo aba-recommend-ayo or kuyiwa kadokotela. Khase sixoxa lapho khona usisi owakhomenta. Sekumele ngibheke i-comment yakhe. Nginqena kanjena ukuphindela emuva kulama video.